Zincumalo mama, zincumalo zimabhodlela. Uyabona mina mangakufuture. Yabona mina mangakufuture kunganyiwa mama mina mangakufuture. Mina ngishaya production ngesandla C1. Shaya production ngesandla C1. Ustayela useyitayeleni. Khona manje no Chris Brown uyakhala ufuna ukufaka iverse engomeni zami. Uyakhala uChris Brown manje ufuna ukufaka iverse engomeni zami. Production ngesandla C1 mama. Style Black Coffee zincumalo, ngustyle Black Coffee. Bamba, ngustyle Black Coffee. Awuthi ngikuzwise. uChris Brown khona manje uyakhala ufuna ukufaka iverse kule ngoma. Zincumalo uChris Brown khona manje uyakhala ufuna ukufaka iverse kule ngoma. Style zonke ngiseyidayeleni.